kwafika abanye ubaba ke ngolunye usuku lapho sisebenza ngathi abantu abasebenza izangoma kanjalo yeah inyanga kanjalo yeah sure and so banginika ioffer umsebenzi wasebusuku ngoba wasebusuku okay eceleni yabo okay usipana la emini then ebusuku usipanela bona ngisebenzela bona right sure umsebenzi ongumnyama kodwa imali yakhona imnandi ke ngabatshela ukucabanga ngabuya ngabafonela banginika inamba yabo WhatsApp ne-call sure sikhuluma ngefoni ngabathinta bafethu I'm available for the span yabo available imali yakhona smart yabo ngoba vele ngisebenza emathuneni ngibuya kuphi le emoshari yeah umsebenzi onjani umsebenzi onjani loyo but akuna into eningi ayikho wena nje uyabakhuphela abantu sometimes uyabakhipha bapha abantu bathi sokuchazela yonke information zokunika masifikile sithi khipha loya uyamkhipha ngelinye ilanga masithi vala faka loya lapho uvale uyavala mara ebusuku kuphela imali yakho imnandi mina ngisebenza njalo sometimes ebusuku uyakufona inkinga ukuthi azange ngazi ukuthi bahlalaphi yabona ihlangana la i-call or i-WhatsApp ndoda asihlangane emathuneni athize ngilungisa into zami ngiyogqiba or ngiyokhipha umuntu sure Nina kashana kamenze yaphuza umlaza ngameva lena bendlondleno phaphe ekhanda enhlana sezantsi ifundazweni zezonke ekhona eNingizimu Afrika namhlanje sithe baba esifundazweni sase-Gauteng lahleli khona sizana impande zama-Afrika eBlack Life TV iflyer all over uyalwazi udaba masasifikile igama lami King Sicaka ngakaluka insizwa ke zithi Sicaka sishaya imponyela mfaka amancaza kancane ayidedele intombambe esokona ubhambathe emhlane amagwala asingena ke sizwe ukuthi mhlambe laba abasivakashele noma lo osivakashele namhlanje uzokhuluma ngane kwezimpande zama-Afrika asishike konke kungavaliwe konke siyakubuyisela endaweni ukuze wonke umuntu ezobona ukuthi kwenzakalani but sabona mfowethu enjani na ngiphila hayi sikhona nje singezwa nje ukuthi ubhuti uvelaphi mayinegama ngalisho uma ngenalo futhi akanalo lifine okay ngiyabona bhuti hayi igama ngeke ngilisho bhuti anginalo igama ngihlala Soweto sure yabo yeah ngihlala Soweto bhuti wami ngizela ngodaba ngizobe ku inkinga yami vele Soweto ngicela ukusho nje indabuko yami okay khululeka mfowethu emakhaya ngaze ngaya ngikhulela la Soweto wala nje ngola full time full time sure uzozwa ngelimi lami so ngikhula nefamily yami extended family gogo mkhulu malume ubaba angihlali naye ubaba ohlala elokishini ngihlala nomama abantwana basekhaya bonke bese 11 ekhaya 11 baba yethu asubaba yethu hlala nogogo nomkhulu abomalume senhlala zonke nengane abomama right and so ngifundile lokishini high school primary ngaqeda isikole sure njengathi asekasi umsebenzi ke usikasi usikasi umsebenzi piece job lapho emakhawashi ekasi ngilongizama ngiphanda mina ngikhula ngijiva ke benginenhlelo yokujiva bengijiva bangithatha ngematiyetha ngithola ama-cent ngalokho yabona and so lo ngiphanda ekasi umsebenzi usikasi benganawo yabo ngekho umsebenzi and so nga-outime yathola i-call ebuya kumalume wakhe bathi singakhona ukusebenza emoshari i-permanent leyo nami ngangena kanjalo ke esikelemini asibhane emoshari nogawa inkinga yaba yi-1 mina ngikhona ukubhekana nedumbu besebenza phakathi nedumbu mara bengana into ongayenza ngoba amasenti bewaphuma laphaya bengiphusha sisebenza ngazama ukuchazela umngane ukuthi imngane ayikho indlela esingayenza ngayo ukuthi sisebenze kwenye i-department than le ubuka idumbu njalo yabo umngane athi akananto uzozama ukukhuluma nomalume wakhe lo sifake lapho yabo bathi akunankinga singayenzani singayo ngcwaba abantu emathuneni yabo sebenze ngama-catering sende i-box lehle isikhona nehle simshini bakhona abantu abafuna uncedo ukushaya iharavu basifake sithola amasenti ngalo ngiphusha lapho maybe 2 years
ngiphusha singcwaba abantu ngihola grand yabo. Kwafika abanye obaba ke ngolunye usuku lapho sisebenza ngathi abantu abasebenza izangoma kanjalo. Oh yeah. Inyanga kanjalo ya. Sure. And so banginike i-offer umsebenzi wasebusuku ngoba wasebusuku Okay. eceleni yabo. Okay, usipana la emini then ebusuku usipanela bona. Ngisebenzela bona. Right, sure. Umsebenzi omnyama. Kodwa imali yakhona imnandi ke. Grand lapha. Ngabatshela ukucabanga. Ngabuya ngabafonela banginike inamba yabo WhatsApp ne-call. Sure. Sikhuluma ngefoni ngabathinta bafethu I'm available for Lespan yabo. Available imali yakhona smart yabo. Ngoba vele ngisebenza emathuneni ngibuya kuphi le emoshari. Oh yeah. Yeah. Umsebenzi onjani? Umsebenzi onjani loyo? But akuna into eningi ayikho. Wena nje uyabakhuphela abantu sometimes uyabakhipha. Bapha abantu wathi sokuchazela yonke information zokunika. Masifikile sithi khipha loya uyamkhipha. Ngelinye ilanga masithi vala faka loya lapho uvale uyavala mara ebusuku kuphela. Imali yakho imnandi mina ngisebenza njalo. Sometimes ebusuku uyakufona. Inkinga ukuthi azange ngazi ukuthi bahlalaphi. Yabona Nihlangana la i-call or i-WhatsApp. Ndoda asihlangane emathuneni athize ngilungisa into zami ngiyogqiba or ngiyokhipha umuntu. Sure. Yeah. Okay, ngibabuze manje mina ngeke ngihlupheke into yokwenza kanje every day. Ngibokela into eso mina phela ngiyasaba yabo. Because vele na athakhuleka sokunika into zogeza. Sure. Isikhona into zogeza yabo. Vele banginike into zogeza njalo mashayisa ngiyogeza yabo. Bangitshela ukuthi ngenze kanjani ngigeza. Phusheka kamnandi bhuti wami. Phusheka kamnandi boma 6 months. Ngiphushana labantu ngisha emini ngisha ebusuku. Emini ngisha umsebenzi ogrand. Ebusuku nala abantu laba. Angitsheli umuntu ngoba ngidla imali ngithi kahle. Kwahamba bhuti wami. Ayi ngahlupheka ebusuku mina ngisakhona ukulala. Sure. Angisalali ngibona labantu ngathi bengiba ngcwaba ngathi bayavela kuwena bavela kimi manje. Yabona ngizama ukwenzani ukuchazela umngani wami kunesimo manje ngibhekane naso ethize yabo. Angazi naye ukuthi ayenzini athi zama ukukhuluma nalabantu bakugeza or ubachazele. Okay, ngizama ukukhuluma nabantu laba ngithe mangiqala ngibatshela ngale ndaba ukuthi ngiyahlupheka manje bathi khuleka sokwenza something sigeza. Okay, ngihlale 2 weeks nyana bangafoni umsebenzi ungabi khona owabo ngisebenza ngapha kuphela. Alipheli 2 weeks. Mangibathinta futhi sengiblockiwe. Ubona sembani inamba yami eyaba sangeni. Ngiblockiwe WhatsApp ngiblockiwe. Ngitshela umacala nakho ke mfethu mina ngilade endele abantu labanye bathinta njoba uthi ngibathinti. Sure. Ayisangeni call yami. Ngiblockiwe. And so manje angazi ngenze kanjani. Ngizwana sengila. Ngizofuna uncedo. Because njengamanje usuhlusha manje labantu bobagqiba angilali. Bathi kahle bafuna ubenzeni. Ngathi labantu laba mina basebenzisa mina ubuso bami ngoba labantu bafika kimi kuphela ngiyazibuza ukuthi kanjani. Wena ngasikhathi ubalekelela it look like bona abantu bagqibayo banamathela kuwena. Bangena kimi ngoba yimbi ngigqiba. Why kanjani because uthi wena bebekunikeza something ukuthi ugeza should ayisifananga. Yangisebenzela isikhathi nyana esincane or bengasebenzi or bengakangena imimoya kimi le yangazi. Ngoba manje hayi angilali namanje nje angilali. So yini enye into ekenzeka kule period of ungalali kwakho since kwenzeka lezi uke wayithola mhlawumbe abantu bakini ohlala nabo bakubuka njengomuntu enjani since usho ukuthi unale problem ona? Ibhuti omdala kuningi ekhaya bathi ngiyagula. Ekhaya bathi angisekho right ekhanda mara batshela mina Mpondo bakhuluma nabantu emakhelwane ma families nginokufika bathi bakhuluma nami mina ngathi angisekho right ngichaza izinto bangaziboni abangasunderstand futhi as mina ngumuntu engikhule kahle manje sengidifferent kubo ngasangitholi kahle noma ngichaza ngisa-understandeki. Yebo. So kulezi zinto lezi wena awuna understand ukuthi kwenziwani lapha noma just ugqiba nje then ugubhe wawungazi lutho now understand amandla. Mina bengazi lutho mina. Yabo bengazi lutho abobhuti laba bangichazela nje ukuthi umsebenzi wasebumnyameni
yabo extra cash njenjalo. Kule extra cash mawubheke yasemini neyabo yiphi eyinkulu kakhulu? Yabo bemnandi. Okay. Ngaba yi-triple yale yasemini. Hayi na double triple. Into bengenza ukuthi nami ngibe nomoya ukusebenza vele. And umunye umuntu uzobuza lapho ukuthi since awuthi ubonakala ukuthi ubusipana ebusuku, obviously la nisipana khona kunabantu abagadayo, kunabanye abantu abaziyo. Ubukhona kanjani ukwenza yonke le misebenzi? Khona abanye abantu mhlawumbe ukuphoseleka ukuthi ukhulume nabo before? Yeah, into enjalo wena bhuti wami. Isimoko sikhona yonke indawo. Bona bakunika imali ukuthi ukhona ukudlula emageyidini ngoba kugadiwe le ndawo. Ngoba manje abantu bathanda imali, indawo ziyamosheka. Moshekile bhuti wami. After ukufunda this thing, you know ukuthi as black people nokubelievela ekutheni abantu bakithi abangasekho ba amadlozi nani. Don't you think lento wawuyenza lapha nephambanisa abantu namadlozi abo ikuphatha kanjani ukwazi ukuthi watshist izinto zabantu ukuze abantu bengakhona ukuphila ngendlela normal? Mfethu ayingiphathi kahle la yini. Ayingiphathi kahle neze ngoba manje mina fanele ukuthi ngingcwaba umuntu endaweni angamelanga ngcwatshwe kuyo. Uyangithola. That's why ngibabuya kimi. Abanye banokufika ebusuku. Ube ngathi ngikhuluma naye umuntu. Athi ngibuyisele ekhaya mfethu. Ubatshela ukuthi mina ngubani nguphi, bangcwabe kahle. Ube ngathi mangichazela umunye umuntu ube ngathi ngiyagula manje. Athi into enjalo yokhuluma ngithi mfethu asihambeni lapha. Ngiye kuleyo ndlu leyo. Esibona ebusuku bangibonisa ukuthi ngiyephi. Ngiye khona kuleyo ndlu leyo. Yo, ngibachazele. Bangibuye ngathi angazi yini mina. Futhi ngifika ngifuna uku-explain lapho ukuhlela khona lo muntu. Ngifike ngithule. Angisakhona ukukhuluma. Ngifike ngithule. Kuze kufike umndeni wami. uzokulanda. Umndeni wami ungilande. Mawungilanda kube ngathi manje mina angisekho right. Manje ngiyabachazela ukuthi ngize lapha ngifuna ukuwatshela udaba angikhonanga. Asaphuma emlomeni lento. Bangifika kule yandla. Angazi noma labantu bangisebenzisa kanjani. Ngoba nabo angisabathule ecingweni. So ifamily khona la yakisa khona mhlawumbe ukuthola usizo noma abakulalela that part? Iyangimamela wena bhuti omdala. Iyangimamela. Iye emasontweni iphili vele emasontweni. Oh yeah. Esontweni. Ngeke lichaze isonto mara siphili vele khona ekhaya. Okay. Abantu abakhonza bakholela emthandazweni. Yakhonza yeah. So angazi ke noma mhlambe lokho esixoxa la wake wezwa nakho nathi siyaqala ukuzwa izinto nje esihlala siyithole kubantu ngokuhlukahlukana esikufisa ukwazi kuwe. Kwenzakalani makusuka into kanje isimo esifana nalesi? Siyanikeza ke inkundla e-comment section ukuthi niphawule sizwe ukuthi nicabangani ukugidagidana emakhandeni ukuze thina sikwazi ukuqhubeka nodaba siye phambili. Mfowethu seshilo into ayidinga kuphela usizo ukuthi akwazi ukukhululeka la empilweni abuyela abe normal ngoba wayeyela ngomsebenzi la kodwa ngohehwa imali ke wagcina senza ezinye izinto. Igama lami King Sichaka ngakaluqa le Black Life TV kanti lezi impande zama Africa. Nisale kahle.